Lesigameko senze ngaphambi kokuba libumbane ihora le-12 ebusuku bayizolo. Kukholakala ukuthi iqulu lamadoda abalelwa eshumini lingene eGamu lamaphoyisa laqonda ngqo lapho kuhlala khona izibhamu. Liphinde lambulula nezinhlamvu ezingaqagulwanga isibalo sazo. Isiteshi samaphoyisa seMalamulele sisiza izindawo ezisemakhaya ezingamakhulu. Lesigameko sithi asifane ncamashi nesenzeke esiteshini samaphoyisa eGiyani. If that criminal must be catched and go to custody, will be unsafe. We have a problem actually. There is nothing we can do. So we are very touched too much. We don't know what to do at the moment. Then the criminals, they did what they done. So we don't know what to do. We just had noise and 1, 2, 3, this guy came running and he told us, oh, they are busy robbing that side, they are robbing that side, 1, 2, 3. Then we went there. It was already crowded by the police and everything. Kusenjalo usuyaqhubeka futhi umsebenzi kuleli gamu lamaphoyisa kanti uphiko olukhethekile lwamaphoyisa lulandela umkhondo wabasolwami.